kunomuntu manje okhipha imali ebhenki awunikela imali yababakhe ayishiye ebhenki ngoba kesewashona ngeke ngifundise le mali imali yemufi angifuni it's a demon eyimuka le mali yes so ukugxeka kwethu uhamba kube nemele phakathi njengeBhayibheli iBhayibheli abaningi bayifunda befeba khona ngabona wena angeke uzumnikeze umuntu aphethe i5000 kwathi ngicela ungise nentombi ngifike ngimfaza be honest I'll be honest with you Mkhulu ukhumbula ukusikhuluma ngemali yes isibili awukwazi ukuba neshosho because as a pastor ngathi ngihleli so lokho ukuyongifundisa la mina futhi omunye ekumele angene because angayiphathi ngiphethe yese mina ngayiphathi ngiphethe ukuthi kuyenzeka ube nomuntu wakho omthandayo ukuthi is my girlfriend or is my wife sikhambe kwesikhathi fike ikhehla ngicela ukuvela umuntu unkosikazi ngifuna nawe yona ngokwakho but thina sifuna nawe inkinga ke iyenzeke kithi thina bantu ngimlomo yalo thina abantu besifazane njengoba mina ngingena amakhehla lamakhehla ngingenile bonke benabafazi abaningi ogogo laba bangenile ke lababanye nabo bebasesithenjini yes angeke mina bese expect ukuthi mina ngizoba nendoda yami ngeke vele emqondweni wami kufanele ngazi ukuthi kahle kahle mina ngigana esithenjini Onani babukele emakhaya. Joking. Anyways, good evening, man. If you're not it doesn't show what it's in the evening. It doesn't. Shem, I just gave it away. Anyways, this is the Wave Sessions podcast, and I'm Mr. S. I'm your pilot with my co-pilot over there who wants to be a director, the producer, and everything today. Kadafi Oboy. What is about Miss Ubad? I saw your post. Very disrespectful. But Miss Kadafi, the MC. Oh, what did you change your name? I didn't change my name. Ngenxa yokuthi abantu organizers, they are new in the space. But what I noticed ukuthi bale Gauteng uzibiza most of the DJ. Kuba nombuzi Muzi the Mbuzi. So, to the MC, the what? Of which we've been in the crowd for a very long time. That's why one day I'll celebrate 10 years and they'll be like, where have you been? But I've been. You understand? The MC. Yes, no, the MC is going to be a problem. But I'm not Kadafi the MC, I'm Kadafi Oboy. If another when they are poets, Ati Kadafi the poet. Yeah. Trail of the poets. That's but anyways. Yes, welcome to your session. Thank you for having me, man. Yeah. I won't be too much, but lies protected. Anyways, today is going to be very interesting. In fact, we need to have a matter of excuse my French. I work in an industry where this F is common. So construction very dala. Yeah. It's in not expecting over. So, excuse my French, but bear with me. So today is very interesting. Or rather, it's going to be interesting. Let me not preempt. Yes, I feel like we need my camera sorting. I need my camera this side. Camera this side. Camera this side. Why is Pamon Norris? Because yeah, he did explain it, Chef. Okay. And he apologized with this. What he bought. So we're talking Western versus African. Not versus. Or in collaboration. In collaborations. I'd like to challenge it and say versus, but anyways, in collaboration. Yeah, you can. It's gonna be very interesting. Yes, can the guests please introduce themselves? So I'm glad much. Because we are okay, let's start this side. Because they are the familiar faces on the show. People actually love the show. Really? No, young photo. I know ama views are over 1,000 on this TikTok. Because yes, I could tell you on my TikTok, even on my likes and my followers, because of you guys. I even shared to the group, guys, look at what's going on. And then man, it's here, Coco Mkulu. What? What was it? What was it? I paid 12,000 and paid 1,000. I was like, yo, actually. And data. Yeah. You understand? So we yeah, the papers are back. yeah, The papers are back. the papers are back. But
Alright, i-language obuye futhi angiyithandi le language abayisebenzisa ababiza abazali bami ngayo ngesivende. Yazi abazali bami yebo ababhemi. Kodwa mina ngiyayithanda le, it's direct and straight to the point. No, pronunciation ibalulekile. Ve ngiyakhumbula lo Zuma pronounce inquza. Inquza. Imbuza. Yeah, yes. So it's the pronunciation. Angithi yabona noKhadafi ufunde edrobheni mina ngifunde elokishini then umbhede inyoni like it's a bird. A bird is a bird but a pronunciation kuyahlukana. Bird. Yabona manje nafunde elokishini konke it's a bird. Please introduce yourself. Stalin ourselves like that. Yeah. Ngibingelele nonke. Umntukulu wagogo lona Maurice Mathebula. Ngiyabonga ukwamukeleka ku Wave Session podcast. Ngingumlaphi wendabuko khona la ePetrotif eMkhondo ngiphinde ngisebenze ngendaba zodlamelo semakhaya. GBV indaba zama protection order harassment abantu abahlukumezekayo nje emphakathini nasemakhaya. Yebo. On that note, did you take off your name tag? Yes, I did. Oh, I did. We find it. Yeah. All right, thank you. This one is not written. Awethu ama name tag abhalwe empahleni zethu. Yeah. Yeah. Size kuwe gogo na uphinde uzi introduce makhosi. Uzwane umafasuzwane lo mzulu wamakhehla uhlala khona naMkhondo mina phenda kubo. Nje siyabonga kwamukeleka futhi siyabona ukuthi hayi eMkhondo niyafuna ukuzwa ukuthi ngabe kwenziwani lapha bendabuko. Siyabonga kakhulu nje ukubukela iWave Session phinde futhi nje into niyibukela phinde futhi like share. Thokozani. And subscribe. Yes, Yes. thank you. Interesting question. Before I go to Dlamini. Did you get? I know he got new likes, new followers, and so on. Did you get more clients after the show? Yes. Alright. Let's go to my right. It's not Dlamini. So Dlamini, please briefly introduce yourself. We know them. Won't be as brief as they were. Just see so that you give our audience a full picture. No, my co-pilot Belaji is describe. Please describe yourself. Okay, should nami ngizobingelela ke babukeli ke bale hlelo ba subscribe phinde futhi ba comment uDlamini ke umfundisi usezayona umuntu engasho ukuthi ngiyakhonza nje futhi angikethezana la ngimthandazi ngimfundisi nje ngenza konke both side like angibandluli lutho njengomthandazi. As you know, if you're a pastor, sometimes khona ke umuntu ayitwa konke it's a demon but ngiyangena yapha but nje I'm a pastor from Ezayona ngiyakhonza Uphendula lapha futhi. ngipinde ngilaphe futhi ngakhabana straight futhi ngokwesintu. Oh, Yes. but Zion is an African church, right? Yes. Not all of them now. Khona abazayoni asendisiwe Yes. zesintu khona abazayoni khona ukuthi kuyahlukana uZayoni 1 thina belaphi bendabuko siya kulo Zayoni 1 Yes. khona vuma lento esikuyo iyawamukela. That's interesting. Zion abasindisiwe. Yeah. Khona uZayoni asendisiwe wabodla nje bacela excuses no It's a demon leyo. demon. Yes. Demon. But it's Zion. Nabo ba uZion then kumli icathulo mangena no. Yes, bazinyama sikhuluma. Nalaba abasindisiwe bayikhubuka bona bangena nazo. Sekukhona asebangena nazo. Kukhona abasithile abasayifana but thina ngibabuza uMandu kodwa. Oh, okay. Into wesibhuku lesisikhuluma. Leo scoop. Our props today. Ningabe tempted ukushaya lescoop. No ngibona sika umiswa Oh. so sokhala kahle ke la. Lesi sithambile lesi. Sithambile ngesikhali Uthi nje uzola sithatha. Izolo. Okay. Nokunjani, my co-pilot, can I have my drink? So interestingly enough,
ngathi uphethe imbiza yakho lapha ya. Hayi ngizokuthenga iqala. Oh, okay. Interestingly enough, ngathi uyiphethe imbiza yakho lapha emnyama uzo-advertise imbiza or isiphuzo nje sakho. Uzosithatha. Isiphuzo sami sinjengomfundisi. Oh. Sami special. So awufiki ey'nkambeni kafana. No, angifiki. Kanjani because angithi uFaro naye usebhayibhelini. Uzunaney'nkamba wena ufika kanjani ey'nkambeni zakhe? Ngiyaxolisa before uphendule. Ngiyaxolisa ukuphazamisa kahle lami. Uma ngabe ubuza umbuzo kudlamini uthi wena ngoba ngibukile ngithi Yes. uthi wena awufiki inkambeni zingafana ukhomba ngalakithi. Sakuthini? No, angithi mina nazi sami ngiphethe. Manje isandla sakho masikhombe ngapha. Hayi bengisiba kahle ngifuna ukukusoma. Offended. Bro, my hand. Ngiyabona. Awufika kanjani umfundisi enokuthi I know pastors abanye abafikayo kodwa bayafihla phela obvious abafiki kuze libone wonke umuntu ukuthi eyale. So what's your take basically on alcohol? Ase ngiyibeke nekusona. Alcohol utshwala ne anginankinga nabo. Anedingi umuntu ngithini engaphuzi not ukuthi kuyihlazo mhlambe kuyidemon. Mina nje singimsama I can imagine mhlambe nathi wangidayela ngabe nga-actor kanjani. Ngiyabona. Not ukuthi utshwala ungathi into mhlambe engalungile kubantu. Kukhona umuntu uthola ukuthi akaphuzi but ayiphile like emhlabeni akanamuzi anamuntu asebenza. Kukhona uphuzi wakho ufuna umuzi unake ingane zakhe all right into Njengami nje so. nje umkhuluma thekuni. Yakhula. So not ukuthi utshwala ngiphuzi ngoba I'm a pastor no. It's not a bit. Awuphuzi njengoba ukazi nje wakuzama ekuzalweni kwakho. Singabakhona angikasa ngimzama. Ubokuzama ukuthi ukwenzani. Ayikho into eqhayiza ngicabanga because ukukhothi ngashaya njengempedlosi. Ngivula ibhodla. Ntathi dikusebenzele phansi. Anti labantu abangena mina ifika abantu abadala. Akusho mangabe ngaphuzi mina nabo bangaphuzi. Yakona ukuthi lo. Kumele ngikuthende phansi because kunesimo mina enginaso eseke ngithi mangihleli ngibe bunuka mangakushesha sebiyafuneka. Nazo. Sebiyafuneka ukuthi ngikuthele phansi. Uma ngithi mina I'm perfect lekwenzako ubizo laNkulunkulu nabakithi. Yini ngakwenzi konke abakushoyo. Uyibese ngiyakhetha. So kusho umfundisi noma uyini awuthi ngikutshwala usuke usophumene nokholo. Mina into engiyabhodako athi ngathi ngiyaphuza bese ngiphuthumise ngabe ngibhoza abantu besho ngathi sekungibhekise eceleni so but okuphuzayo angikwazi ukumgxeka ngahlala naye ngimthengele futhi ngoba uyakuthanda. Hey, what a good answer. Yes. Yazi lo mfundisi u-liberated and very progressive lo muntu lo. Ngithandile lokumthengela pastor Bloma ku. Yabona into engatshela uqinisile uyavakashelela vele. Mina ngihlezi ngivakashela ngale statement strong. Yeah, ngihlezi ngivakashela. Ethande uyile. Kakhulu. Okay, I don't know if we were rolling or it was off cam. They said you were a polygamist. Yes, That's a very interesting question for me. Ngicela uyilungise ngoba Esizulwini. kuzoba nzima mhlawumbe ukuthempeni. Esiphiweni sakho Yes. ebizweni kubizo lakho ebizweni lakho. Yes. uNkulunkulu uphinde wakublessa Yes. ngamakhosikazi andlula kweyodwa or mhlawumbe kwamabili. You're being technical, that's polygamy. Yeah, but ngifuna ukuthi ungamenzi ngathi uthi maybe when they say you're a racist that you just hate one black person. Now they call you a racist because one black person because we need to understand this thing. Some white people love white black people. But if ever you are an ass and you're a black person, now I must refrain from showing you which are trustful because it will be called racism. And so on. So as a polygamist, ubuka nje umuntu ongakhona ukuba nentombi eyodwa kanti isiphiwo sakho sidinga ukuthi ulekelele abantu abaningi. Understand. That's what I'm trying to say. So sengaba question ke esefika ngaleyo ndlela. Can he answer my question, not your question? Okay. So mess up where that way. It's fine. Yours is just being technical. Sorry, Mphathi. Ngesibalamulo. You being technical. So you are a polygamist. How many wives? You know what? Okay, now one man. One wife. Yeah. Mara ukuthi la esintwini awukwazi ukuba neshosho because as a pastor ngathi ngihleli so lokho kuyangifundisa la mina futhi omunye ekumele angeke because angayiphathi ngiphethe
Yesele. Mina ngayiphathi ngiphethe. You know ukuthi kuyenzeka ube nomuntu wakho omthandayo ukuthi is my girlfriend or is my wife. Sikhambe kwesikhathi fike ikhehla ngicela ukungivela umnye unkosikazi ngifuna nawe yena. Yona ngokwakho bathi thina sifuna nawe. Inkinga ke ifike yenzeke kithi thina bantu. Right, into efike yenzeke kithi nansi into yenzeke. Angimfundi umuntu wesimame loya ohluphekayo ongemanga kahle wena ama-hips kanti idlozi likhombiisa yena and idlozi manje likhombisa into alikhombi into ezokuhluphekisa likhomba into enye yona yakwamabele kepha ukuthi thini sifuna lokho ngathi ke kufana namantombazana you know ukuthi i-jealousy ikhona konke umuntu ukancane ukuthi ngathona ake ngibekise mhlambe I'm sorry if ngizobekisa kabi ngiphufe ebusuku lele ngiphupe umnyazi wezulu ngiphambi kwayo ngichawu abaningi babo bathi idemon kodwa bangathiwa kuphuphe yena angafika ngathi into eright asifisenze into enhle uyakubona ngomhlobo kodwa ngasomagama ngingathi uthi nonkosikazi yedwa kanti kukhona umnye futhi osezongena ngathi angagcini mina saphila ukuthi bangakhe bona mhla sengifisa o-1 bena 3 bena 2 kanti kuyafana kithi thina abantu besifazane njengoba mina ngingena amakhehla namakhehla angenile bonke vele abafazi abaningi ogogo laba abangenile-ke lababanye nabo bebasesithenjini yes angeke mina bese ngi-expecta ukuthi mina ngizoba nendoda yami ngedwa vele emqondweni wami kufuneke ngazi ukuthi kahle kahle mina ngigana esithenjini ngoba vele abantu abangenile vele laba abanye bebanamafazi abaningi lamakhosikazi angenile bebasesithenjini so kwamele vele kube semqondweni wami kungabi ukuthi vele mina ngifuna indoda yami ngedwa anginto engekho vele engeke iziyenzeke noma ngabe ngafa namuhla ngivuke ngakusasa angeke iziyenzeke vele mina ngiyogana esithenjini nje washeshwa ilungisa ngithi ufuna ukuthatha isithembu wena no ayikho lento leyo nje amakhehlo onakele ayikho lento leyo ukuthi ngenwe izakazi nje iphethe ukhulu ayikho lento leyo umfazi nje uba nendoda eyodwa into asibengasho ukuthi wonke umuntu unale idlozi zofebe sekuya ukuthi yaligeza lelo dlozi lelo Osho uchaza ukuthi ukufema ukungcola. ufebe nje ukungcola especially kubantu umuntu wesifazane kufuneka bese uyinakekela ukuthi mina angithi bangabulala nomuntu kwamele yogeza uzolala nabantu abayigadi bangabulala idlozi lofebe licontrolayo la emzimbeni wakho uzogeza ngalo uthina nje akufuneka ungene emsamo ube kaduleke angithi angishadanga mina Ngicela ukuphazamisa lokho. Ngine issue serious when it comes to ukuthi ukulala ukungcola. Kuyangihlukumeza kakhulu because ukudla mawulambile wadla as part of nature you are responding to Sakile, what's funny? I'm not a comedian. I know where you go with this question of yours. Yeah. So, man Gambi, before I think let me dig deeper. I feel like Uguta, the drug. yes Listen to me when I say drug. But see, if ever Sazalwa singers, Sipila Mogomoya, no Wamans, no Gomlilo, no Wentlabats. Because that is the true nature of a human being. In Tlabats, the minds, Umoya. Those are 4 beautiful and most important elements about a human being. Even our flesh is made of lower chemicals. So, basically, Islam but singabantu abenzani aba-evolve siyakhula ebuntwini bethu. So now, sesiyadla ngoba siyadla. Now I'm saying, unenkanuko, according to people, ubizwa kuthiwa inkanuko. Ekugcineni inkanuko ukulamba. And ukulamba sekungcolisiwe ukulamba. Kuthiwa mawulalile awungcoli mawushadile. You understand? But ekugcineni mawushadile uyangcola mawulale nomfazi wakho. Ungcoliswa yini ngoba usuke unakekela okumzini. Awukasifaki ispirit lento le. Unenkanuko edinga umzini.
ngicela ukuchazela. Kodwa kule ngishoyo angisho ngicingile ngiyayibala. akusho ukuthi i-sex iyisono or into enjani. Mangithi kunomngcwele okutholayo kukhona ukuthi ngisuke la manje ngifike ngilale nalo lo wakhipha isifiso wamagesi ngilale nalo lo wakwabulela umuntu kunomoya ngelahle not to speak yonke into yenzako iyarekhodeka kuwe emzimbeni wakho noma ngifihlele unawo ukuthi azangaduka the more ngilala nawe inkawu zamayishane yakho iyabhala inkaba ukuthi lokho kontakayise mangabe ngingikhi vele lokho ngcobo wakho ngizokuthatha ukugena kumina not ukuthi ukulala kuyinto enjani no inkinga ukuthi na ulala nawo bonke labantu angibazi benzeni bonke labantu uyabona so imimoya yabo ebheda izongengawo because yonke into eyenzako emsalisane imimoya thizeni if nama feelings nemimoya thizeni esuke ilapho njengamanje if nemimoya ukuthi bengathi ngakhuleka ibe strong kule mimoya thizeni ose ungivakashela omvuloyo yonke into eyenzako bakhuluma bakho spirit lapho okuvakashela noma kuthiwa yikuphi so ke ukulala kusiwe nenkingi mara ulala bonke labantu lento baobazi benzele abaye bakona ba sick clean not ukulala kuyingozi kodwa mhlawumbe ukulala ku bed ngiyeke fika umuntu kuwe mthola wesifazana wakhipha 3 wezis azange zimphumele ngephutha waphuza amaphilisi Wayiqondile. exactly omunye wabulela umuntu wesilisa wambulala straight so exactly ifike into mawufika unifika imeme kuwe ihlale kanjani ngolike leyo ndlela vele that's why it's masihleli if sikweza lokho ngisenze funa ugesi idilike ingameneki ngihlale futhi kumina Just a follow up. What if lo muntu ugezile? lo wesifazana Lo wesifazana. Not divine. yeah it's a good question what if you're not sure what if you're not sure The question is, ngigezile. yes Ngilala nawe, igezile. Kahle hle cha ukuthi ngithathe irapha ngacima isono. yes Sengilala nawe. akho Mangifundisi. Mangilala nawe ngigezile. that's good Unayo imvumo yokuthi uqhubeke nebandla ngigezile. An hour before your service. alright uyabona sikhuluma ngento eziningi ezahlukahlukene uyabona ibandla njengamanje ngiba ngisho ukuthi asisakwazi manje ukuthi singasenza abantu abaperfect ba into eningi sizenza kansense singabonwa ngabantu sifike sime phambi kwabantu Showcase. uyayipasta uyayiphatha awukwazi ukuthi mina ngihamba and I'm perfect 100% sure because umuntu okhula la emhlabeni wathi umuntu okholwayo kunzima ukumthola because the question is yini ukukholwa uma kumanje uma ungena ebandleni lami wafika ugcoke nje kanje ngiyathwenya ukuku wafika esesikhethe imoto kanje sikunika isithi ngokusheshsha you understand so ke iyo into eseyimusha ideyile nguphi la ezinkonzweni asikhonza khona njengamanje so mina ngenkolo yami ithi mangabe ngesibhucweni mangaye ecansini ngizofika ngeweek lapha ngifika kuba namandla mangifika lapha ayi ukuthi ucansi lofike ngihlonipha lemimoya ela kumina ayithi futhi ngizokwenza la kungcola awuzoba nawo lama-powers lapha uma uye ebholeni lento efuna ungayiki ebholeni ayi into oyidlayo ibed ayikho bed but uzofika iphazamise phambili uma unenja uyovuka ekuseni uyozingela kukhona ukudla okuziphakele kubale nje ngikwazi ukugijima ngahle lapha hayi ukudla ubed right but ngikwazi ukugijima njalo leya khona kusasa so yonke into ofuna ulungisele before uyenzeka yonke into uyalungisela Mina I will still say ukuthi sex is spiritual. yes Uma ulala nomuntu nazi kwahlangana leinkaba nje. yes So thathile then yabona thina sinenhlanhla. Thina abantu esesembulelekile kule ndaba yobudlozi. Kodwa umuntu umbona sangena nje umtshela ukuthi hayi wena ubuya kuphi nakuphi angeke sizosikhona asihlukanise imbede yabona kuba lula kodwa noma ngabe ungakambulelelekanga kodwa le time seyihlangana lenkaba uyazi ukuthi khona esukumayo la kuwo khona lemoya ongenayo la kuye khona lomoya ongenayo la kuwo uyayizwa lento ukuthi bese uyayisola futhi ngathi khona into wrong enyenzayo yabona kungathi ungathi asiyeke nisaqala ukuthi asiyeke ngathi khona into wrong enyenzayo edlozini lami uyangithola isex nje ispiritual noma ngabe kunjani That's what you say. angithi ukuthi spiritual ukuthi le moya iya exchangeana ukubona mangabe ethi ulale nomuntu noma ngabe ethi nikuma talking stage nomuntu thothi niyathandana Can we have one session?
Take it outside. Like I was not gonna stop it. niyathandana nomuntu uyangithola nikuma-talking stage nje usuyakutshela umuntu ukuthi yazi impilo nakho kwenzeka lokhu ubese imagine ukuthi masingadlala nomuntu kushuthi asangabona okukhulu okwala ekhaya iy'mfihlo zala ekhaya yabona mangabe ukuthandana nje nomuntu senilalana sekuningi lokhu enishekelana kona kuningi kakhulu and then la kulesikhathi samanje abantu bakhiphe izisu abantu baphunyulwa izisu bangagezi asabe umuntu ukushekhayo kubo phela umuntu bangakhipha isisu awumgezele emfuleni kuphela kwamele le ngane niyibuyise niyifake lamagcekeni ngithi uyasaba manje ukuthi yazi ngiphunyele isisu or ngikhiphe isisu uyalala nomuntu Hold that ukhiphe thought. isisu We'll come back to it. One question, follow up. Umfundisi ngapha uthi makayesiduqweni you can't have sex because yena feels like he's going to be weak. You see me, if I have sex in the morning, I'm gonna be excited the whole fucking day in the office. Ngine power, mina that's me. If ngizovuka elula umuntu wami uyangicisha ekuseni, I'm gonna be grumpy the whole fucking day. But if I'm gonna have sex, then go to work, I'm going to be happy. So ngibingelela umuntu e-office ngize ngiye namasema office engingakazi nayo. And let's my checks right here. Ukuthi So that kind of ngifuna kuleka mfundisi nabo gogo baphendula. Why boku weak but kithi thina abanye later some Okay. sort of asiyiphindeli thina ngicela ukubuza mkhulu ne ngifuna uphendula uqala mkhulu bese uyangibuza. uyazile abantu abanye masiphendula ne-questions Mana kuthi yakho umfundisi. angeke So wait. angeke Is it Izofanele ngezimuntu. Yes. Is it wrong? Izofanele. Record it. Bazokubuza ugogo. Is it wrong ukuthi on a Sunday you do the deed nonkosikazi before uyoma phambi before uyoma epulpit ufunde iBhayibheli? All right. Married your wife, is it wrong? Njengakumina kungaba wrong. Hayi ukuthi ngibe ngisho akusidi mo. Inkinga i1, kufanele ngiprofet yakho bamkhuleke. Mina angisahambi noma sengiphethwe ngabanye abantu. Uma lo ngangena ebandleni ufike ukuphume ngezwe. Wenze leyo nto because lamandla enginawo awunawo. Le defina ngenze la engimsebenze kaNkulunkulu nabakithi. Ngeke uzuyenze lokho nje kuphuma eBhayibheli mhlanje phansi. Because if bekuthiwa isex wrong ngabe ayidalwanga. As long as endaweni right, it's right, yonke into clear, yonke into right. sex rate yonke indawo. You not wait. Food is not responding to my question. All right? You've been technical mountain down a right, land down a right. You're doing it with your wife at your marital home. But the difference is an hour or two before your service. Is it wrong? Yes or no? I'm going to be the question. Okay. It's wrong. Give you. Yes. All right, just Great. move the level Yeah. boxes, but Gogo, Guinea, I understand, yeah, Mama Bayo Consulta, maybe it's different, but being in the pulpit, okay Might be different. you consultant, you're being in the pulpit. You're providing. Same. I what service like for the Bible, we have a channel we will interpret. Mause ndubeni you interpret which iBhayibheli lakho isikhwama sakho namathamba akho. Namanzi. Singabe is namanzi akho. Mawudlala ukuba ibandla izwa Galaka. Isitasa kuphila churchini zawo. sorry Isitasa kuphila churchini zawo. istart ukuphila church in Zion. Yes. Yes, sikubunenda. Lapho lapho kantombazana. Lapho kantombazana. Esinye sisemifla. Njalo tu. Awusakubongela mfethu. Iyakhula ibandla. No, it just listen. So that it starts ukuphila church in Zion. Shout out to you guys. Yes. Please ubaxoxele no sessions. Okay, no problem. See, Must visit the church. yeah, we must visit Sunday. Sundays. Obviously, it's a Zion church. Sunday. different No, but there's ZC. No, Zion is not on a Saturday. Zion, bro. That's Zion Christian Church. Yeah, I know, but it's not on a Saturday. It's on a Sunday. We shoot on a Sunday. It must be that up, say 8 p.m. Or if it's Shem is Zion. Yeah, okay, whatever. Carry on. But yeah, sebonga ngicela ukuthi inkonzo uyikhuthaze sibashe
Ngiyaphathwa kakhulu. Asibenkinga-ke futhi nenkonzo thina siyayithanda kakhulu. Nabogogo siyabavakashela. Konke thina-ke siphila in a universal world. Enkulu ngiyaxolisa ne. Qhubeka mkhulu ngaxolisa. Alright. Masona ne. Sakhile. Since kwaba nguwe akukaze yini kwenzeke ukuthi ube nomuntu omthandayo. Kodwa na uthi uyenkonzweni ithi half past. Ne? Yeah. And when knowing yourself, I got the question. yeah, when knowing yourself, healthy, like right, awunenkinga ngalutho. Kodwa nangu Sakhile uthi half past. Ucabange ushukela, ucabange inyongo, ucabange lo nalo. Then usuke uphume ekhaya uye ngaphandle. It athi Sakhile o'clock. Clock, yeah, it happens. Yabona? Awusipozi ukuthi kwenziwa yini lokho. Yabona? That is why impendulo yami ngiqala ngequestion. Yabona? Bengile question leyo. Into eyenzakalayo kulento lena namkhulu. Uma ngabe uthandana nomuntu and akusikuthi lo thando lwenu umdlalo. Niyawahlanganisa amadlozi. Uyazwisisa? Endabeni yokuhlanganisa amadlozi kubalekelwa izinto ezifana nalezo. Ngoba mina nginamakhehla nokho kunamakhehla ababukeli bangezwa kabi njengoba abahlala bakhuluma into abakhulumayo bacaba ukuthi ngibekisasongo ngoba vele kunjani cha kusinjalo mara Cabanga baxoxa sathandana nokho yeah It's njengamajita umjita kimi lo yeah yabona so okay what I'm trying to explain una khehla lapho ukuthi uma ngabe ukuthi ngikule relationship le serious not to say ukuthi I'm just passing by uyabona fanele siwahlanganisa amadlozi ukuze singazoba nale inkinga lezi half pass njalo ngoba angeke ngithi kunamakhehla naye namakhehla ngithi ngiyamvakashela lithi khehla engigibele indoda mina uyayizwa manje nginezalukwazi ukuthi mina njengoba ungivile ngithi mina ngibani ngumuntu lakho uyabona nginezalukwazi futhi nayo nezalukwazi sithi salukwazi sakhe angigibele ngithi salukwazi mina ngigibele umunye umfazi uyabona because akukho lokuxhumana la kule mimoya yethu that is why kufanele sihlanganiswe uma ngabe sithandana ngokwamadlozi uyazwisisa khehla lami lento lena ingozi njengoba uKhadafi bekabuza ukuthi even if ushadile ku wrong yini yabona khumbula nakwentiwa nomsimeto nabo language or akunenda It's a South African language. yeah it's a South African language sure nakwenziwa lo msimeto wekushadisa namkhulu nabe uke wa attenda unakubona makoti unakuthelwa ngenyongo yabona yes ufakwa ekhaya kulesibongo lesangena kuso yabisisa but then ayipheli lapho umkhulu indaba yokuhlanganisa amadlozi like njengathi thina singabalaphi bendabuko esesikhulisiwe sadla amagobongo ne kukhona lesiko leli efuna liphinde silenze ekutheni sihlanganisa amadlozi uyazwisisa ukuze singazoba nalenkinga ya half pass like akusiyo leyo kuphela ziningi singayibala uyazwisisa but njengoba bethi ukuthi sasosikhuluma ngesex Bathanda ihlanganisa idlozi ningalobolani ningashadani. Yeah. Lento enenzayo. Yes. Ihlahisa amadlozi. Ningalobolani. naleyo mbafana wena yeah they do Siyajoba besihlanganisa idlozi sithengana isihlalo amabhayi siyakhongana. yeah uyakhungana That's wrong. Very long. yabona even indaba yokuthi like usajola so idlisa intombi yakho or intombi yakho idlisa wena nisajola you understand it's not right you understand like yabona abalaphi bendabuko abaneqiniso angeke bakunike irika yokurika i-boyfriend noma i-girlfriend Laba babanikayo. abakhohlakele balambile mkhulu Ukuthi mawumuntu wendabuko
Thokoza. Mangabe kufika mina, uyabuza Wena into. angeke uzumnikeze umuntu manje umuntu aphethe i-5,000 wathi ngicela ungilungisele intombi yami ngifike ngimfazi. Ube honest. I'll be honest with you mkhulu. Ukhumbule ukuthi sikhuluma ngemali. Yes, sikhuluma ngemali. Influence ufundise. Alright, sinayisezana kudala. Yeah. Ngiyabona bayi3 sengeke ngabaxosha. Bayi3 nangabekisa like engibakhumbulayo. Ukuthi bafika nemali engangemali lapho ngineyinkinga and le mali yabo nangiyibuka lenkinga zami ziyahafuka. Uyabisisa? Ziyaphela. But azange ngibasize ngesizathu sokuthi mina ngiyazazi nedlozi lami ukuthi sisebenza kanjani, sisebenza ini. Uyazwisisa? Into ekhona wena mkhulu ne idlozi mina lengibolekile umsebenzi la lengiboleke khona. Yabona? Then Mana wena uyathanda ukujika kantombazana Sibe siyendayo. alright. ungamnika yebo noma Cha, Ngikunikeze. cha man. Yeah, but manje indlela esengibuzwa ngayo sofaka indaba yemsebenzi akuphe wona asifani singabantu. That's why ngithemini uma ngabe kunentombazana enebody enhle ime kahle. Itholakala lapha TV ithiwa sicela advertise nagama dress. Bese ngithi as a pastor Don't wrong. It's not wrong. What if you will chetala because you are taking umzimba? Ugo idress uya advertise. Iyangena imali per month every time. Mina to be honest ukutshela into so. Njengoba wasenza so ngesinto. Nawe ngesinto. Bayifika abantu kubabulela. Yeah. If umuntu afuna ukulala futhi ku. If you into njengomfazi kodwa uthi uyabheka nguye or but from ways. That igebe kuwe a serious. And angikwazi ukuyixoxa befika ngithi man niyakaka mina ngumfundisi no. Kunahlala phansi ngibheke ukuthi la ile nkinga lengiphuma kanjani. Ezwe umuntu wabantu abadala. Okay, idliso le izogulisa ingane yabantu. Angeze lo amani athandwe lo because ngeke ngijikise imali ifile ekhaya iloze ngilethile imali wayikosha wena. Angize ukuthi wrong nokuthi umdlise akwagezi nomuntu abe clean athandeke kulo muntu wakhe siyabida asibhikize. Honestly wena mkhulu. And number 2. Abantu abeza kithi basithemba. Ngeke menze ifika botsotso phethe ibhamba sekimi sifuna amaphoyisa ukuthi man angifuni ohlala kwehlaba bathi wow befele bathi ejiya lamfana lo yakhe baza abantu lana siyabhida la wena as a doctor traditional doctor konke kufika la ufuna ukwamukele like it or not as a pastor okufika la mina ngimwele kukuhle kukubi singasho because siphamba ama camera sithi I can't do this but mase ngingwana lokho ngakwenza nedif nangizana indlela naye. Okay, bona mkhulu ne. Mina I'll be honest with you. Mana mkhulu Mina yakho nomuntu yakho ubusena kafiki. Manje ubusena yakho expose man. Isakakatheni. Sisengakafiki kimi lesimo lesi osho. Sisengakafiki. Sifikile. But wait. Yeah, man. Bathi mina yazi kodwa mina yazi ngiyabonga ini ukuthi mina ngihlangane nabantu bomakhosi abahlakaniphile before ngamukela ledlozi bangitshela ukuthi mangabe ufuna ukuthi uhlakaniphe yenza so wenze so noma ngabe umuntu angafika athi ngifuna ukubulala abantu ngivele ngithi okay ngicela ubuye kusasa sizoyihlalela phansi lento kahle sicumule kahle yabona ngeke ngize ngiyane bengithi buya kusasa sibone ukuthi senzani mina umuntu uyamnika umuthi ongasiwona endumbeni Thoza Hayi kuhlala njengoba umuntu ophendule right. njengoba manje sikhuluma nawe manje ngingitshela ukuthi into efanele understand nine manje iBM neBM ziyazana emntwini ezikuthuma nine nabantu abadala nemimoya nami nemimoya ngizokutshela ukuthi lento show iyohlele lento ngimlethe yakuyena ayikho nto isho mangithi kwe manje mina umuntu imali makufika umuntu nemali ngimathi ufuna ukubulala ukuthi mina kuwe ngokuthi ngibele Jesu hamba noNkulunkulu ngiyangikwenza lokho but if nedlozo kodwa emanga ngami so nani nekushow phana sithi ngitshela kona ngizophika mina ngalona kamuntu ukuthi ayibangishaka manje baqinisile even nami ngiphendula ngizobona ukuthi la mina shaka manje uyasiphendula asibeni fair thine nani kahle Dlamini yachitha manje. No nina Chitha Dlamini. Dlamini uyabukela kodwa insebenzo ngeke ize ibe straight ngalendlela afuna ngayo izogwenja usiyabiyela manje nenkulumo yami ethi makade lo muntu lo lona ngifuna ukuthi mina ngimdlise ngimnake umuthi nami 2000 wena uthi wena manje uthi mathebula mina sebaningi bafile kimi ngabajikisi lithi elami no ayikho indlela enye ngoba
abogogo balethe imali ekhaya ukuthi angigeze lo muntu lo athande ngoba lo chef lo uzodala inkinga kuya muntu lo ngeyiwasho Dlamini uyachitha. Iqiniso Dlamini. Dlamini, Thokoza lana asizange uzosefana yakutshela njani. Wena usilalela ngendlebe kamoya wena. Uyachitha Dlamini. Thina sesisemthethweni. Dlamini, ukhohlakele. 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 Dlamini. okay Mina ngithandile i-response kaDlamini. Uthi uDlamini. So the question wena Oboy ngoba bosayo nakinto zakho. Question was mafika umuntu athi ngifuna ukurika my girlfriend not wife. My girlfriend bayamrika na or not. And then kwaba na dark and diving. So ilapha Bamri. bayamrika but angithi they didn't say it on camera. But anyways, alungise lenkinga esibhekane nayo ngale. Manje mkhulu nithi mfundisi nawo. yes Is it okay ukurikana senenze lokho kufanele ngabe niyakwenza like lotsholiwe nishadini umfazi nendoda is it okay Number one. ukurikana? kakhulu. Why Uyakha. for me it feels forced. Why are we forcing things? Why must I come to you Security. Security. Mana independent. Why must you reka a person kodwa nithe niyathandana to a point ukuthi nizena lobolana nashadana sewungenaphi umuntu wesithathu ukungoba? Okay, mana Security. angeke ngize deep to history because the main factor is history and analyze masiya phambili in life ukuthi ama factors asafecta kanjani empilweni. But the moment you say ngiyakuthanda, the moment you say I want to spend the rest of my life with you, you are consenting to my ways. And you are saying, whatever you deem fit for me will be okay to me. So, as insizwa, as indoda, as umfana, as a male, you go and share that. You propose a relationship and say, let's live together. I will take care of you. I'll provide. I'll be available, and I will love you. No, to take care, provide, and love you. It means I must secure my interest. I do not want to waste my resources and doing this up in the ink when you get. Your thoughts mkhulu Yema ngendlela mina engazi ngayo. From esentweni nje. Bothi koqhamuka nomuntu ekhaya. yes Uyiso. Makhehla nangu umuntu ngimbonile. Nangu lapha yana hlabela wini yabo. Bese amakhehla ayaxoxa nawe la nihlala khona ngamadoda ukuthi umbona umuntu aright yini. Yebo. Sekela ke mfethu isibaya sakho. Abantu bakhuluma ngalesizulu. Basho ukuthi umsebenze phela ukuthi ahlale la. Umsebenze ngendlela yesintu. Namanje. Ya ngithe kudala. Namanje. Yimi ngudala futhi umsekele phela kudala nje lokuthi vele indoda esekela umfazi uyangithola nothi ukuthi umfazi osekele indoda because indoda kwakudala beyinesithembu angeke mina ngisekele wena kanti khona umunye umakoti usozohlala kimona njalo ngithi aninaso ngikusekeleni laba abanye abafazi ngibacabangelile yini azange bacabangele indoda esekela lo mfazi ukuthi ahlale la ekhaya angithi Umzukulu. awu injalo ngithi manje ukuthi vele sesinakho ukuthi abantu abangana vele ayafuna lemadoda angithi ahlale kuye kodwa asinako lokucabanga ukuthi asinako lemcabango yakudala thina abantu abakhula manje
ama-2K nje awunalo ngicabanga kudala ukuthi yazi lo muntu mina kungafika umuntu ngimbone ukuthi ulandela abafazi abaningi kahle kahle ufuneka abe nesithembu ukuba nje sesiyasaba ukunitshela ukuthi ube nesithembu uyabona and then mangabe sekufika umuntu athi uyakusebenza ngoba lo muntu usebenza lo muntu unesithembu angeke kuze kulunge because lo muntu uyokamela hatha abafazi abaningi koma hatha umkhulu wakhe khokho omkhulu wakhe umfazi sozomthatha kanjani uthi uzothanda yena kanti lo muntu kwamele anakekele abantu abaningi ngesikhathi esisodwa and kwamele abanelise ngendlela efanayo uyabona ku-wrong ukuthi thina sibafake labantu abesilisa i-rig ku-wrong right mkhulu ngizwile My yakho. co-pilots. Wait, ngizwile yakho. Mfundisi, let's hear your thoughts on this one. There's a follow-up question. Alright. Sikhuluma endabeni yedliso Specifically idliso. Okay, idliso baba ngendlela ekwenzeka ngakhona. Njengoba ayibeka ugogo ukuthi barong bani sinani bafaka umlithisa idliso. But sebayakwenza ngoba lo muntu usuka anemali. And sungathi aqala umuntu vele ngowami nina. Sesibuka imali ngekuma nokuphi. and wena ufaka indoda yomuntu But mina njengomuntu wesintu so ngingabiyela owami umusi you know ukuthi ukukhona ukuthi yazi bani ngiyamthanda kidlo zayithi yesifuna nami and mangabe into ethi yesifuna usibambele ngokwalo automatic ungathi ufaka into ebheke eqenda umlozi umbuze manje into engekho noma ngathi uyahamba uphinda kubuye khona la futhi into edloswayo. All right. Man, Man, there's a follow-up question. Yes. You'll make me lose my train of thoughts. Follow-up question, do you think love is forever? Because now my question is on the basis yokuthi uthwena ngiyabiya. Yes. And ekubiya wena uyi-one. Yes. Uthwena no, ithi ngibiye ngapha Ayikho kuswana. ngizobona. Yabo uthwena ithi ngibiye la kuswana. Forever is a very long time. So do you think love is forever? edlosini is forever Will you not run out of love? That's another question. noma ungakala uhambe uye kuphi uzophinda ubuye as long as But uqilaza umntwana abantu wena uthi uthanda Mhlawumbe nikhulume kahle. wait, we'll go there. Sadiq will go there. Let's not lose it. Yeah, let's keep it here. So uthi wena it's fine ngiyabiyela. Okay. Are you saying because when ubiyelelo yana kuphela ukuthi akakuthanda akengenzi lutho akangahambi? Understand. What about you? Is your love forever now? Ngicabanga ukuthi mkhulu njengoba uyidlela obuza ngakhona uke wabese gogo ukuthi uma umuntu uzombiyela biyela umuntu neshofu wakhe bese ngumkakho yimfanana. Number 2 ngeke ngibe lenkomo engazona ezayo and nangibiyela ukuthi ngifuna ungithande isikhathi you know singaba basha so yithi usithanda so yithi ushade kukhona bathi ngathi bangehlukana bahlele nento ebeda ngophakathi ngibiyela ukuthi into ezimbi zingasondele that's why ngithi idliso lehlukene kumele igama lithi idliso ngigama elibi kufanele isigroup bathiwa ngifuna isigroup tuhathi manje ma fake no i-fake ndo okunikele into le iselwa ayikho into embi elenzile sinala edlisweni ngakwenza ukuthi ngikukhandele idliso ukuthi okay njengoba safika la ekhaya kithi manje angiyombike emakhosini bengiyo akugada lo muntu ungakawufaki umuthi kuyena yes into manje ikhina abantu iwani uzongloya uzongidlisa akhambi kanjani ngenza ukuthi umuntu ngimthande ngithi makhosi amakhulu lo muntu la akayindawo ke ngibona angikosikazi wala ikhaya ngoba akusibo abantu ukuthi nababheke bafaka umuthi futhi bavuma abanye bayafa abanye bayagula umuntu amfaka umuthi akushini faka umuthi. Yeah. My question was around that. And I want people to listen to understand, not to listen to respond. Please. So much uphendulekile. Now I'm answered. Co-pilot. The way umfundisi ayiphendula ngakhona ukuthi you don't have to ukuthi uzufaka umuthi because we've heard stories ukuthi ufaka lo muntu umuthi ugcine yahlanya umuntu uyapha and all of that. Hence I'm asking ukuthi wena do you think you love that person forever because honestly I believe ukuthi love runs out. and And that's why I support ukuthi mina growing up ngangisitshela ukuthi if uNkulunkulu ungithandile wangigcina I'll get married maybe at the age of 50 because lapho ngiyabona ukuthi hayi vele sengikora 2 than getting married at my 30s. There's a high rate of divorce pen. I get you need to be realistic. And Uthi umfundisi sibuka imali sibuka the status of a person. Yes, Usuthi yabiyela wena. that's true. So That's a problem. co-pilot. Yes. Let's move on. I want to challenge something into the conversation. Obafo can fill you up, but I can fill you up
Yeah, please. after this question. Yes. So, the first European people, the first European people to arrive in South Africa, about one. Beat that. Okay, so the first group, First European group. the first group, my question is based on you, Babs. I mean, I need you to listen to me carefully. Yes, sir. The first group to arrive in South Africa, not the Africa as a whole, because there are countries that are near to Europe where they were infiltrated quicker. The papers are in the building, but the first group to arrive in Africa, I'm sure they could have opened. Yeah, that's why. The first group, they came in 1488. So, which means Christianity did not exist In 1480. in 1487. Oh, yeah, okay. Yes. So, uKristu babungekho in 1487. Before. And I'm sure bufike mhlambe ngo-1600s because of the conflicts, the reluctancy of joining and understanding each other as people. What do you believe in this? Do I believe? I don't believe in it. Lokungazwani ngokwenkulumo nokuhlangana ngokuhlanga nokuhlukana kokuhlanga nokwenkolo. So in 1487, South Africa, or in Africa, okay, South Africa to be safe, bekungekho ubuKristu. Ngifuna sibambe lapho mhlawumbe kubaluleke kangakanani in 2026 la sasikhona ukuthi umuntu wendabuko, umuntu omnyama, bekangakholelwa ey'ntweni zikaJesu Kristu. Bekungasiyo indlela yokuphila le. Bekunendlela ephilisa umuntu omnyama ngaphandle kwaKristu. Beyiqhubeka nje impilo futhi before man sakhile. This is not fun. I'm serious. Beyiqhubeka futhi impilo ngaphandle kokuphamiseka before kuba nezinto zokubanga we-economy, ukubanga i-geographical situation, ukubanga i-interest, selfish, because I can go as far but when the Boers came here, they apparently stopped for a break. Ukuthi sikhona la siyakhona mara sike sibambe umoya la Africa. Kodwa mabafika bahlala bathi hayibo lo mhlaba u-right. Asithi ubabona. Mabaqeda ubabona base banweba ngokholo la. Sikhumba sami semnyama. Salithanda la. Kulula ukuphila kulesikhumba engikuso. Nenkolelo yami ilula futhi. Igazi malifika emhlabathini liyaphakama lezulwini. Sinendlela zethu interpret this whole thing. But at the same time, ngisame endabeni yokuthi ungangiphazamisi nesandla sakho. Ngisame endabeni yokuthi kusha kithi akaqedi 1000 years Christianity. Usasekusha ubuKristu kithi. Kubaluleke kangakanani ukuthi sikholelwe kakhulu kuwo. Mana bafu. Kubaluleke kangakanani ukuthi sikholelwe kubo lo Kristu. Bese siyabuya kule question engikuyo. Ngithanda ukunaka. Ku-history kunesenzakalo esahlukumeza amaXhosa. Ukuthi amaXhosa kwathi makufika abelungu
ondlebe ezikhanyelayo. Kwaba khona umboniso wesintu. Ngiyakhohlwa igama lale ntokazi eyatshela inkosi ukuthi umboniso uthi asibulale konke okunokwethu ukuze sikhone ukuthola ukuhlanzeka, sizokhona ukuthola impilo entsha, nodlebe ekhanyelayo abazophumula ngeke bahlukumeze. Of which that woman was following ukholo lwesintu. Do you understand the two differences now? We have new people from a different area that are saying, I believe in Jesus Christ. We have someone otshele inkosi athi kunombono bathi call it a vision. Une vision ethi uma singenza lokho sisathe konke okumhlambi wethu sikubulala. Sikudle sikuqede sizophumula ondlebe ekhanyelayo. Kwangenzeka ngalombono, kwenzeka endlini yalombono. Now we are clashing now. There's a new era, there's a way of life, and it's old and it's believable. Dala siphila nayo. But kube nenkinga yokuthi sikholele kulo muntu othe uma singathatha umhlambi wethu thina oXhosa siuqede sizophumula ilabantu laba abeza nempikithi idlozi lizosilwela. Yangibona ngicela uphendule indaba ye-West Christianity. Ngicela abogogo baphendule indaba yokuthi lo yambono owalahlekisa oXhosa ngoba oXhosa bekuyisizwe esipowerful eSouth Africa. Esiningi futhi njengamanje they are struggling to come back and be like Zulus. Because Zulus, when people try to come bazobahlukumeza and they fought back because of their ways, they were able to win. And that's why we have a province right now, it's called KwaZulu, because also, but Natal is your key. Do you know Natal? What does Natal mean? What does it mean? Christmas. Is it? Yes, because Vasco da Gama, when he arrived in the area of Natal. Don't use the question. Yes. When Vasco da Gama, but now I'm giving it more texture. Yeah. Vasco da Gama, when he came to the port of KwaZulu, it was Christmas Day. And he said, this is the Natal port. Natal in Portuguese, because the first people to come here were Portuguese. Natal means Christmas. So this whole time, KZN was called KwaZulu Christmas. It's still called Christmas. Isilo sisayini indaba yokushintsha. So Aseyilwi silungile sibuselela abangafuni. but on paper, Listen, amaZulu akhuluma ngepaper nepen. Siqedile ngokwaZulu. you are Sikho lapho. a typical Zulu person. Yes, I am. And if I was not typical, ngabe ngumpedi. But I'm saying, kule question ekunikeza yona ngoMdlamini. Bafika ngo-1488 eSouth Africa singamazi uJesu. Kwaba nombiko othi uma umhlambi umbombo, uma umhlambi singawumosha manje. Hayi masingamosha. Sibulale konke. Sidedele konke sinako. What's the Zulu word of uNkulunkulu? Yes. UNkulunkulu umbelqangu will protect us. If we lose everything, because in Africa then you must strip yourself of the materialist stuff. You must lose the material in order for you to remain pure so that God will see you. The moment you are in love with all these things that are in this world, God does not see you because uvalwe igolide, uvalwe diamond, izinto zomhlaba. That's a very interesting one, eh? Yes. Kufanele konke lokho, so God cannot see you because izinto zomhlaba ukubona as one with the world. Akasambona umuntu wakhe. Engothi uvalwe yini igolide, uvalwe diamond, uvalwe konke. Umhlambi yonke into leyo. So, a question,
Yes. Yeah. Why is it important to attend to something that is foreign and new, something that is not believable, according to isintu? Ngenxa ondle bekhanyila ngabathi mabavela olwandle bafika nenhlentsha because ondle bekhanyila because what mathi babonakala kwahluleka abalivimbi ilanga livele through bona akubona abantu umuntu uyalivimba ilanga Gaddafi. usala isithunzi. I think we had the question. Ngifuna ukuthi le question nabeke ihlale phansi. Yes, ebeshethula mshini. That I was away for a very long time. That's why it's okay for me to speak this long. Yeah, Mara, they will lose the question. No, Gaddafi. Check. Tell about that. Yeah. Ngicela mkhulu. Questions ibalekile Ale siyaphendula. Uma ungena wena sekungena ukuthi ushayele to the point ukuthi ufuna ngiphendule ngaze into engasiyo. Uzwile into engasile Ukuze into eningi. No engasiyo. Okay, Sakile will refine the question. So ngicela Sakile But also Mr. S, sorry. That's why I'm saying now stop. You've spoken for a long time. Yes. Actually, the thingy, our laptop is not charging. Batteries low. It's not been charging. Okay, the question is, why is it important for us to adopt, in short, to adopt the Western culture? Okay. Whereas there was a way of life before even the Western culture came about. Right. So indlela angibuza ngayo ufila ngazuthi singabantu sithathe enye inkosi eyeka usiko lwethu. Yes. Ubuze umuntu okahle or wrong futhi. Exactly. Yes. Yeah. Because mina 1948 ngangekho. 1948. And manje mina ngizalwe manje noma kugogo uthi kimi la ekhaya kuyathandaza sikhola uNkulunkulu la ekhaya kuyathandaza esintwini futhi ekhaya asigcile senza konke la ekhaya ebaneni so na uma ngeke ayifinde neBhayibheli ukuthi kuzo kuthiwa kwakunesiko lethu akanasho mina ngifaka into engesho ngayo kukhona engakuchazela bona manje uthi ayi you know that means ukuthi into eyisho njengomuntu emimoya ngike ngalala abantu ngiyayibuzwa kahle vele uNkulunkulu ukhona yena the answer say yes ukhona although akhona ngona noma sengizwe kuthiwa ukhona you understand so ngeke ngikwazi ukukhuluma nequestion yakhe ethi why sashintsha mina ngisaba ukusho ekhaya kithi ubaba bathi kuwe ngicela ungithele isinkwe store ube sena usayile athi umuntu musukuya uyakuthapaza jike ekhaya ngubani emele ukumlalele wena la njengamanje because now we are many pastors khona uNkulunkulu kuphela uyeke indedlozi to me Yes. mina eza nepastor ngithi okusiza wena kwele ngoba ngizothi mina kuwe yekela amadlozi wathi kubizo la ukuthi uyophila ngakho uziyofa emhlabeni ngothi uholiholi mfowethu you're wasting time for nothing yabo awukwazi ukuphikisana nabantu abakini esebalala uma ngifuna ukuthi mina bafundisi manje bayive imali zabantu kanjani kunomuntu futhi manje okhipha imali ebank awunikela imali yababakhe ayishede ngoba ke sewashona angeke mfundisi le mali imali yemufi angifuni it's a demon eyimuka le mali yes so ukugxika kwethu uhamba kube nemenemene phakathi njengeBhayibheli iBhayibheli abaningi bayifunda befeva khona ngabona iBhayibheli yazimaster iBhayibheli iyavuma ukuthi amadlozi just ukuthi umfundisi uthi aphike la kuvumela khona yena so ke impendulo yakhe izoba nzima ngokuthi ungibuza ngento naye abeke imali 1944 amhlobo mhlawumbe kwengazalimi nizotshela ngento engikhwele kuyo manje ukuthi yeah ukukhona ungumoya ngabo it's fine but ubonala ngezenzo and idlozi ngisebenza ngalo and ngiphila ngalo vele because njengoba mina ngisebenza ngabantu but ngakhe 2 years neinkomo mina more than 27 nenkomo uyabona angake ngathi mina nembuzi uyabona mstoko so ukuthi ngakimi angiyeke lokho ngenze kuphi lokho kwakho lapho kumthini uyahola wena Uveza kanjani? Yeah. Qhubeka. So manje usuthi kimi leti ngenza is wrong leti ndedlozi no isabelo sami sinoNkulunkulu ngithe kuqaleni bangabe intombazana inhle nansi yayibona ine body right bayicela ku social TV lapha ku TV ku One TV but because the TV clubs izo ayithatha in amadress Amadress futhi amaphedi. yes and then lapha akenze ucansi public uyagcoka nje bamshuthe ngeni imali isabelo sakhe le body yakhe ngiye emfakela imali ngokuthi ngakake ngithaphile ngamoya ngcwele ngophile ngamoya ngcwele and bangithi kuwe as a pastor ngibona intombazane yami
usisi wami ngibona iy'nkomo kuwo. Because ngibona uyiphethe kahle. Mangithi kuye ngibona umsebenzi, that's why abantu abaningi nenkinga ukuthi wathi umfundisi ubona iminyaka wami lo ngizoba rich. No, ngibona uyikhandla ukuthi if wayekhandla into izokwenzeka vele. Mangithi kulo umsebenzi kuwe xathi masivi, ngibona ukuthala kwakho. Ayikho into eyenzeka nge-magic. It's magic. Imkhulu. All right. Mzulu awumi. Ekhehla. Ngicela ukungena kancane kulezi zinto bekazibuza uKhadafi ne? Yes. Azibuza umkhulu uDlamini ne? Yabona singabantu abamnyama. Sineyiphiwo ehlukene abantu abaneyiphiwo ne? Mina umathebula uMtukula Gogo hlala bemsolo unyanga yezizwe. Yabona? Ngineyami idoctrine ngingedwa ekungukuthi safuna ngihambise ezweni. By the way, I have a calling nami as umfundisi. You understand? So before the Western people came to Africa, the black people in Africa bebanenkolelo yabo. Mina my doctrine is bebakholelwa kuNkulunkulu. Umdalo into zonke njoba kune nature like njoba ikhona like imvelo yonke. Yabona? There was a trinity. Let's not dispute that. There was a trinity. uNkulunkulu umdalo wemvelo yonke. Bese kuba idalwa zakubomalungu. Kube idalwa zasekhaya. Yazwisisa? Then bona nabafika benza i-research yabo ukuthi thina ukuze siphumelele kangaka ezabantu abamnyama sikholelwa kuphi kahle kahle. They found out ukuthi idalwa zakomalume nedalwa zasekhaya ziyasiphumelelisa noNkulunkulu ngumbelinqaba. Yabona? They crushed the two bafaka bona uNkulunkulu indodana nomoya wengcwele. Yabona? Of which mina kweyami doctrine futhi I crush igama lendodana because nami ngokwami ngiyindodana kaNkulunkulu. Same as bona bathi lo uyindodana kaNkulunkulu nangithi akekho oya kuNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uyabona? Mina kweyami inkolo ngithandaza uNkulunkulu direct because ngikholelwa uNkulunkulu direct as indodana kaNkulunkulu. Uyabona? So i-Trinity beyikhona eqaleni ene ukhumbule uma ufunda history there was uNomkhubulwane akusakhulunywa ngaye namhlanje and sibaningi esinganayo information ngaye uNomkhubulwane ukuthi because says inkosazana yemvula and stuff. Yabona? But asina more information ngaye. Yabona? Why le information leyo ilahlelana ikhishwelana ngoba ingama roots wethu singabantu. Yabona? So thina ezabantu abamnyama nasenza izinto ne solo ngikulo wakho mkhulu ihamba ize ifike ekutheni mina ngokwamathebula ngingumtsongo. Yabona? Kunezinto ezenziwa ngamatsongo wonke kodwa kunezinto ezenziwa ngamathebula kuphela. Yabona? Ezamatsongo lezi zamathebula kuphela. Yabona? So uma ngabe indaba yamkhulu ay director kumkhulu like specifically kumkhulu. Yabona? And I'm worried because umbuzo wakhe ube mude kakhulu okunye sekusele ngeke kusaphenduleke. Yabona? But sengiyivala wena mkhulu. Yes, please. Yeah, sengiyivala. No, sengiyivala wena mkhulu ukuthi abamhlophe bafika bathatha konke esikholelwa kuko nesikuthembile bafaka okwabo and thina sesenza okwabo sakhohlwa okwethu sakulahla then bona baqhubeka nokwabo ngendlela yabo thina sesenza okwabo more than bona benza okwabo.
Easter bona babhiza ngama-braai thina sibhizi esontweni siphakamise izandla. Bengikhuluma noKhehlo Mathebula indaba yesithembu abala abantu ebukefuna abathathele isithembu. Yima mnyaka qhubeka mkhulu. No, asikepturishana. That's what he's saying. I think uMathebula. Okay, mani. Uphindele Mathebula. Yes, ngicela ukuphindele so that Very good point. because leyo siyisho Umfazi wabani wesibili wabani Alright. yes. Beqonde lapho nje. Yazini, asingayibeki ibe personal Personal, because yes. yes, it was an example. But ufika kanjani lokubukela lapha? Yeah, ngila ngiyakhona mina mkhulu. Okay. It's not personally for me, but it's an example for a client. Yes. You understand? Yes. Mkhulu, Khehla. ngiyabekisa. No problem. Ngithatha umfazi. Lithi idlozi. Level ikhehla lokuqala. Umkhulu wakho mazini. Angimazi ngazalwa mina angasekho emhlabeni. Yes. watshelwa kodwa Yes, wafika kimi. Uthi lo mfazi omthethe owami. Okay. Owakho. Alright. Futhi nginedlozi. Yabona? Siyaqhubeka siyahamba. Kuvele ikhehla elinye enginganazi. Lithi nami ngisafisa ukuthi ungithathele umfazi, unkosikazi. Ngithi mina nginaye unkosikazi athi hayi. Lawyer wakaMathebula. Nami ngifuna owami owakanhlaba. Ngiyabekisa ngithi. Alright. Saqhubeka nohambo like yonke lento lengiyayiquestion angithi. Saqhubeka nohambo. Ngithi ngifika kumzukulu e-officeini la. Athi umzukulu manje hey emkhulu wena iwele ngithi ngiyekhaya ngibuza umama athi hey vele iwele lakho lenda njani ngithi ngiwenza umsebenzi wewele yonke into ibe right lifiki iwele nalifiki iwele lithi mfo mina ngihamba ngaganeni ngicela ungithathele unkosikazi sesi-3 manje ngithi Sikose Pirates. Okay. Asiqhubeke mkhulu. Hey, wasibambe sona. Ngiyaxolisa nakhona abanyesela amakhona. Okay, sisi-3 manje ngendaba yewele ne. Then uma ngabe impilo iqhubeka ne bese kuba khona ekutheni manje sekufanele ngithathe owami. Yabona? Ngoba kunezinto engikwazi ukuzenza noma ngithanda ukuzenza, angikwazi ukuzenza noma kodwa omkhulu, angikwazi ukuzenza noma kodwa abandi noma kodwa abandi. Like kukhona lokho ekufanele ngikwenze nalo mina naye esibhekene naye mina owami. Angaze ngichaza kahle kahle. Angiyekuba Khehla. Okay, kuba nempendulo yekahle. Sabona. Khehla. Into esho ngiyayizwa. Mama khonjiswa lana sikhuluma ukuthi uyathunywa la awukhonjiswa. In other words, because ukuthi wena njengomuntu onedlozi, eza umuntu onedlozi. Nogogo. Mangathiwa nami sesingamatha kucheck, ngabe unkosikazi wakho uzowaza nini? Mayikho uzokwenza nje. Phela phela ucedile. Ezomuntu edlozi. Just a straight answer. No, sembuza ukuthi ezomuntu edlozi noma eze umuntu nje ofilenyameni. Nangu Like mina personal. Yes, impilo zivele manje. Sabantu bedlozi. Soko athi Mina usenabhesunalo wena usumuntu But ngike ngaba umuntu Lala silana esabantu Mathebula manje. Athi ushilo ukuthi yozilini. Ukuthola ukuthi usho uzokwenza na one into yazikhetha na ngithi listen la lapha ngokucheck. Ngithathe lokho umkakho nami uzokwenza njani? Ngiyakuphi ngithane nibona gogo unenkinga ukuthi abantu baboniswa mabelele nomuntu athi nedlozi ngikhutshwa abantu abadala. Yini liyaphoba umuntu ongena nje. Umuntu nje onomali akwamsile kwabamanye abayikhandela kwayithina. You understand? Ngifike ekutheni umkhulu amtshele ukuthi yena makuthiwa uyakhonjwa uzofuna itype na noma nobe ngubani uzovela abstart ngoba mina ngokwami nje ngibene nkinga ukuyahlushela kube ngiyakwazi ukubeka ekhaya emkhulu. njengemedlozi ngwela kokho phambi kwami ufana umfundisi asamukele kufa
amukele imali ngoba emhlabeni umukela into ezimbili umukela hlupheka umukela inyembezi konke khona kwemukela. My question is wena njengomuntu odlozi phela lapha ungitshela abantu abawu4 ithi imibuzo wami mangathiwa unoba kwichair uzomthatha na yes or no? Yes. Thank you. Ilo ngufuna. Okay. Ngicela ukushaya something. Yibe before. Absolutely interrupted. Inkulumo ayibuzayo. Mana kunabantu ababukelayo ukuthi benama-questions. Let us sikhuluma eqaleni ekaje ema-Christians Yes. and idlozi. Mina awucrash indaba kaJesu. Angimfuni uJesu, angimkholelwa kuye, angimfuni nasempilweni yami yonke. Okay, which means usho ukuthi gogo like akekho. Akekho empilweni yami uJesu. Osho nakholelwa. And mina no, angifuni yimi. Awukholelwa na. Tempilweni ya. Mina ngiyakholelwa. Uyakholelwa. uJesu uthi xolela Mose. Angifuni indaba kaJesu, angizwa indaba Shuthi usahamba ngomthetho woMoshe. yimi. Indaba kaJesu angiyifuni because bengihamba ngendlela kaJesu all along. Ngingazi ngingakambulelekanga. Angithi until idlozi selingihaqa manje idlozi yathuzwala nani. Kodwa selifuna manje ukusebenza kuwe. And then abantu bebaningi mama bengihamba naye mina sihambe siyohlola ukuthi kanti kwenzakalani ngami because bese ngihayiza ngenza yonke lento ngibona izinto eziningi angithi umkhulu la sahamba naye sayofemba because ngalayo lo munye umkhulu athi akuhambe uyofemba because idlozi lakho alifuni ukuthi ungithinte mangiya kumuntu akafuni ukungithinta bathi semanzini ekseni ngamtholi bangafuni ukungithinta. Okay, sahamba sayofemba la ekufembeni ngithola ukuthi mina okhokho omkhulu wami engabazi babulala benzani njengoba siya ku-Easter manje angithi sikugezwa lezono and laphana kwaphuma ukuthi omkhulu babulala obamanje baphiphiziso uma kufanele baxosha umfazi endlini kwamele baxoxisele kanti bengenzani ona lo bengenzani ona lo ngoba bengisonta mina ngiyenza yonke lento ngithi hayi izono zami ziyana and omkhulu wapho washona asonta izono zami and bangabe sengibuza mina history because ngenwa abantu abangabazi ngisho ekhaya mina umama emncane kwamele ukuthi ngifonele Swazini ubani bathi hayi lo wayethandaza kakhulu a prophet yabona izinto eziningi and then uma laba bantu laba abangena mina beba prophet emasonto bangabafundisi why uJesu angabaxolelanga lezi zinto lezo uyangithola yimi umfundisi sami why uJesu angabaxolelanga lezi zinto lezo kwamele mina ngibaxosele and then they directed me ukuthi kwabenye banikela kuphi kuliphi isonto ukuze bamukeleke emndenini abantu abashona even yakazalo even umama akazalo even umkhulu akazalo uyangithola labantu laba bangitshela ukuthi abakangenanga emndenini kwamanje basazula emazweni ngoba benzelanga phela ngoba abakaxoselwanga ukuthi babulala mina ngena mabutho most hence why abantu bangakhona ukumsiza uma ngize kuye ubona lebutho eliningi elizama ukuthi no angikhona ukumsiza and angisafuna ukukhipha imfihlo zami eziningi ngiza lezinto eziningi phezukwami umuntu akakhona ukungisiza akakhona ngisho ukungithwasisa ukuthi ngizothatha usabani la ngoba baningi abantu ababuye yabona coming back ukuthi uJesu usho ukuthi akangisizanga ngisonte kangaka mina ngisonto even manje ngisontela abantu bakithi la ngisonta khona angifuni ukuthi mhlawumbe ngirezi isonto elithi ngisontela abantu bakithi makhosi ungabizi igama usonta in the charismatic churches or the African churches missionary church konje missionary mina ngazi missionary when I'm on top of a woman that's the missionary missionary church baba lapha bazobamba abalaleli missionary church who doesn't know what is a missionary church ama missionary church ila Roman Lutheran yabona lezi zinto ezikanjalo bengisonta khona kodwa nakhona bayikholelwa izinto zedlozi khona bangayikholelwa uyangithola abafundisi abaningi bayikholelwa izinto so the general practice eating bayakholwa abakholelwa kuzo Depends ukuthi kukhona ubani ngaleso sikhathi the majority eating iyakholelwa or not
ukuthi emasontweni I will amaningi tell you with charismatic churches, they don't believe in amasontweni ancestors. amaningi they don't believe if bakubona ukuthi usunomoya and then sozobabona ukuthi wena bona benzani emaceleni and then baphusha le mission ukuthi bafuna ukuxosha esontweni. You don't belong. So you say even charismatic churches, food is just all the question akubuzayo and I call. So you say even the charismatic churches, laba bezwa Jesu ngekhathi, ukuthi nabo they believe in these things because they practice. The reason they cast them out is because when uzobe uyabona ukuthi benza. Ngiyabona and bayeza kimi ebusuku. Thank you. Hayi uqedile bengifuna leyo nto. Ukuthi ngabelieve mina kuJesu ukuthi bekwamele mina ngixosele labantu bakithi engabazi even nokubazi mina even noma mama ongabazi kufanele ngibaxosele ngihambe esontweni ethile ngithi ngixosele umkhulu oza kimi asho ukuthi mina ngabulala kuphi no lento engakayoqeda nini even namanje mina ngisaxolisa mina. But iBhayibheli lithi izono zabazali zivele ebantwaneni wena kuwa apply kuwe lokho return. IBhayibheli vele ngavele ngalivala ngalibeka laphayana ngathi uyabona lento lena ngathi ayingisizi cause lento ngathi ingibusele emuva cause manje mina ngixosele abantu engingabazi nokubazi qhamuka abantu engingabazi wait qhamuka abantu engingabazi mina wait you talk you speak you talked you no So I cut out that in your try not to fight. Yes, to carry on. Isawuhlumeza mina ukuthi ngisaxosela abantu engingabazi nokubazi but benenzayo mina sontweni onalo because vele emakhaya vele sikhule ngenkonzo. Even namanje umuntu angangibuza ukuthi isonto likufundiseni, I will say discipline. I'm disciplined. Ngayo yonke indlela ukuthi I'm disciplined ukuthi noma ngabe ngithola ngiba disciplined ukuthi no mina ngifundiswe ngendlela ethile esontweni ethile. Ngiyahlonipha futhi isonto ethile engakholiswe la kulo ukuthi ningifundisele ukuthi umuntu wesifazane uhamba ngale ndlela. Gogo makhosi asibambe lapho we are going to 2 hours. Angifuni sibe le episode end sigcina singabukwa. Mfundisi, do you have something to add and then bese siyakukhulu and then I think we need to wrap up. Our episodes, I know, our conversations just flows. Into engayi-eda very short. Mina ngiyakholwa kuNkulunkulu. Ngiyakholwa Joseph. So umuntu olapha ungibukele ngithi la ekholwa khona ngibambe khona. Because angikwazi ukuthi ngathi uye akaphuma uNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu akamsebenzele. Just manje isimanje even nale dlozi nsikadlala. Athi umuntu nami nginedlozi. Uyabona? Nala umuntu akukhona sekudlala uNkulunkulu abantu banento zabo athi Jesu namanje athi uyazi ukuthi wenze ini. So uma ngabe uNkulunkulu akasahambela ngakuwe nabakini sahambela ngakuwe ibambe lapha impilo phambili kube kuphela. Mina ngingena eMadevini Dlamini. uNkulunkulu noJesu kuhlukene mina ngikholelwa kuJesu. uNkulunkulu ukhona khona umuntu owadala konke. But kuJesu indoda nami ngindodakazi kaNkulunkulu. Ungakholelwa kumfowenu wepho. Ngiyakholelwa kumfethu that's why ngigaya. That's what you say. Angikholelwa kuJesu. uJesu yidlozi lakomunye umuzi and mina ngikholelwa kudlozi laka uJesu indodana kaNkulunkulu. What do you say? Yidlozi lakomunye umuzi No. angikholelwa Ngithi mina uJesu indodana kaNkulunkulu. Uthweni yakholelwa kuNkulunkulu. angikholelwa ukuthi ukhona lo Jesu wakhona. Yekela Jesu. Uthweni yakholelwa kuNkulunkulu. Yebo ngiyakholelwa Yes, number 1. Why ungakholelwa kumfowenu oyindodana kaNkulunkulu uJesu? Ngiyakholelwa kuJesu ngithumile. uJesu akusiwona umfethu mina. That's why ngimguide. But uJesu akusiwo umfethu akusiwa la South Africa akusileveni isihlobo sakhe. Ngoba nawe indodakazi yakho. Ngindodakazi kaNkulunkulu. So uma uyindodakazi benza Jesus your brother. Angibazi. uJesu indodana khona i-theory leyo eyalethwa kithi angiyazi. ekaNkulunkulu ayilethwa ngetheory. Ngiyakholelwa kuNkulunkulu because ngiyabona izinto ezenzakalayo ukuthi no umhlaba bengeke vele uzobe khona without khona umuntu the creator. Ngikholelwa ku creator kahle. Uyatshintsha makhosi akunankinga. Okay, good. Ngicela ukuba mfishane. Yes, please. Yes. Ngizoba mfishane. Ngikhona. Mina into engisho ngithi ngihamba nogogo njoba athi la akholelwa kuJesu. Nami ngikholelwa kuJesu. Mina nangikhuleka. Ngikhuleka kuNkulunkulu direct.
ngoba ngikholela ukuthi uyangizwa. Ngoba uma ngabe lapha eBhayibhelini athi yena asenze umuntu nomfanekiso wethu asifuze ne wakaba nesibongo wakalishaya uNkulunkulu lento iyakhulunywa kudala isiprofeto esikhola namanje ukuthi uNkulunkulu bekhuluma nabani uma ngabe athi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Elami igama lithi uNkulunkulu nakakhuluma lapha ukhuluma nama ancestors wethu sonke. Uma bekuzalwa umntwana kaMathebula so ke uNkulunkulu ane conversation nezidalwa zakaMathebula asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. uNkulunkulu imfuza ngani ingaphakathi lami the flesh ufuza umntwana angithi why mina nangiba nomntwana angafani nabakalishaya why wena nabo nomntwana angafani nabakaMathebula yabona. So the conversation continues till today from there yabona. So ke what I'm trying to say is yabona into like yabona ababhali beBhayibheli then bekunaba propheti abanamandla ukuthi izinto bezenzeka ngaleso sikhathi namanje siyazibona ziyenzeka esiyifundayo lapha eBhayibhelini ezinye iziqiniso zingezama yabona. Njengoba umfundisi bekasho ukuthi umuntu will quote iBhayibheli ngenhloso ukuthi ifuna leBhayibheli ifuna livune yena yabona. That is why ngikisa lapha uGenesis yabona ngoba wena mkhulu like uma ngabe ngikholelwa kuJesu uJesu angimazi asisihlobo naye akasidlozi lami kanjalo yabona. That is why nangikhuleka mina angiyiboni indlela eya kuNkulunkulu ngaphandle kwaJesu. Ngibona indlela eya kuNkulunkulu kimi direct to uNkulunkulu ngoba nami ngiyindodana kaNkulunkulu. Manini, what about uthi uyakholelwa eBhayibhelini? Usho njalo? Partly. Yes. Yeah, uyangibhida ke masuthi partly because ubuyela lento esho umfundisi ukuthi yeah. Some of us, let me say us, ngiyafaka abafundisi. You want to read iBhayibheli la favor khona wena. That is why to understand iBhayibheli in its entirety. So if I problem there, then I cannot continue with the conversation. Okay. Nomuntu ofunda iBhayibheli selectively so. Ngivumela nawe. Lento le ayicabanga. Ngicela ngivumelane nawe. Because my question is going to be if uthi wena ukholwa uNkulunkulu and awukholwa lento ukuthi for you to get to God you need to go through Jesus. But what about le verse? It's been a while. I think it's been 2 years now. So I even forgot my Bible verse. The next 10 years. But what about le verse leli elithi kwathi kuyobhabhadiswa uJohane uJesu uJohane whatever. uJesu bebhabhadiswa uJohane. Then there was a voice coming from heaven. Lona indodana yami. Exactly. Yeah. What was that? What does that say to you? If uthi wena, because uNkulunkulu angithi uyasibonakalisa uthi nayi indodana yami. The very same indodana kaNkulunkulu says akekho yakubaba ngaphandle kwami. But when you say awuyiboni le ngaphandle kwakhe wena uthi you go direct to him. Okay, lalela. I'll practicalize it. Yabona mina where I work, specifically my office. Mina you don't come to me without an appointment. You can only see me if I allow you to see me. Yeah. Without an appointment. But before ufika kimi uqala security guard. Yeah. Security guard bese liyakushiya le egate and come to me. Lithi kunosbanibani wakasibanibani uthi ucela ukubona. Yes. Then I need to agree ukuthi akeza ngibone or no angeke ngikhona ukumbona ngibisi. Or uzofika security lithi uthi nosbanibani wakasibanibani uthi une point now. Then it's fine let's begin. Uthi wena angeke wena undlule
asibeke ngokuthi uJesu security uthi wena hayi mina I'll go direct to Sakile angizukuhamba ngale ndlela lezi ukuthi ngizoqala la before I get to that person. Even family, friends, best friends, you can't come to me without making an appointment. I-question yakho ifair mkhulu. Yabona wena mkhulu ngizokutshela ne indaba yaJesu ne isekutheni uJesu indodana kaNkulunkulu ne, that is right. Then asemshiya uJesu siya eBhayibhelini. IBhayibheli nawulifunda ungafundi the specific verse ume lapho. Read the whole chapter. The chapter will tell you ukuthi bekhulunywa nesizwe siphi. Kunesizwe esithile bekhulunywa naso lapho. You understand? Uma bengakhumbula kahle, even ukushushiswa kwakhe, i-charge yakhe, wa-charge uJesu, i-charge yakhe, a-chargelwa ukuthi uyinkosi yabaJuda. Uyavisisa? Mara kuthiwa uJesu wayefela izono zethu. While it's not like that. You understand? So what I'm trying to say to you is, uma ngabe eBhayibhelini kuthiwa kukhuluma nabaseKorinte, abekho baseKorinte eSouth Africa, abekho baseKorinte eAfrica. You understand? Jerusalem. Bekhulunywa lesizwe esithile. Mara Bethlehem ikhona visit. No, it's not. Bengasiyo leyo. Mkhulu. Lalela, according to the Bible, ne ababhali beBhayibheli bebabhala ukuthi ngalesikhathi lesi bekhulunywa nesizwe esithile. Umhlobo wani? I'm mixed. All right, but bekhulunywa ne-mixed lapha. Okay, ngicela ungizwe. Usuka ekhambile. Ngicela ungizwe. Yeah. Ngicela ungizwe. Okusho ukuthi you are not related to Jesus. Nangabe uyaphupha ne awukaze uphuphe lesithombe esitshela sona Wonder what you want this for. understand? Exactly. All right. Ngicela uqeda ukukhuluma ke. Ngiyikhuluma eziyi-2 kuphela. Prolong please. Ngeke. Yeah. Ngeke, hayi, khohlwa. Number 1. Isikhumba saJesu ukuthi besinjani nezinwele zakhe asizazi sonke. Number 2, ilanguage bekayikhuluma uJesu asiyazi sonke. Yeah. We are being told yonke into sitsheliwe. Okusho ukuthini lokho? Uma ngabe uDlamini ashumayela ebandleni, ungamlaleli ngendlebe zenyama, umbuke ngamehlo enyama. But it's a yummy. Mlalele. Mlalele ngendlebe zenyama, phinde ukhuphula ama-area indlebe zemoya namehlo omoya. You understand? Ngoba phela lapha nakashumayela akusimuntu omile nje. Akithi naka act akhuluma. Lalela ngenyama ngomoya, ubuke ngenyama, ubuke ngomoya. Yavisisa ukuze u-understand even nawe nawedwa la ukhona khona reading the Bible. Umoya awusebenzi mkhulu. Akekho umuntu ongomoya onganawo umoya. Sengivangile ngicela. Sengibonga You'll be bored. Zaikhatha ndiyakho ukungangilaleli. You'll be bored. We are 2 hours into the episode. Beautiful. I shut up. We are 2 hours into the episode. Mshini, you see where they were fighting and where we were fighting, cut that shit out. So if you're not gonna listen to us, we're gonna cut there. So parting words, 30 seconds. Don't go over 30 seconds, please. Kami nasesaqedile. Okay.
khuluma nomakhosi 30 seconds your parting words. So the parting ways. into engingasho if ulalela Uthi akafundanga okay umakhosi. if ulalela into no matric law Angithi ngediploma futhi cabanga okay if ulalela into ekamoya You've got 30 seconds by the way. yes uzo endapha ubhoreke esontweni because uzoba nalo uqabani esontweni babo usesontweni ulalela ngokomoya uzoba bored uzoba connect nomfundisi ukuthi no umtshela amanga nomfundisi ayikho lento le because uma umuntu wakamoya iBhayibheli upractice ngendlela yakho wena obona ngayo so ngicela ukuthi mangabe usesontweni ulalele ngendlela umfundisi asho ngayo ngiyacela abantu ningalele ngendlela wona ocabanga ngayo uzodideka kakhulu and indlela mangabe thina sesigezile sakwenza ukuthi ube spiritually attached uzodideka kakhulu vele esontweni uzocabanga ngalendlela le idlozi likutshela ngayo because idlozi khona indlela likutshela ngayo khona indlela umfundisi akutshela ngayo ngiyabonga So, mfundisi your parting words. Ngiyakuza ukusho umakhosi angifikisana lapho. Ngimele la ukuthi idlozi likhona, uNkulunkulu khona. Lo okuphisa wena yenza wona. Simple as that. Thank you. My biology teacher used to say, uma ngabe you're too much of a Christian, you don't qualify to be studying life sciences or biology. Because science and Christianity does not mix. Just very strange. Yeah. Well, episode anyways, this is the Wave Sessions podcast, and this is your host, Mr. S, with my co-host there, who happens to hold his own episode outside. Mr. Gaddafi boy. Not kind of the MC. And we are coming to you from Heroes Creative Joint, courtesy of Umkhondo Lifestyle and courtesy of Sabelo Song, who's just behind the camera. Oh, yes. You are paying rent. By the way, tomorrow, I'm not tomorrow because I don't know when she will decide to end this episode. But, yo mshini mara lento engizoyikhuluma it's irrelevant because when you decide to Bro, dates. that's what I'm saying. Just say 12, 7, and all that shit. It's a So 12, what's happening on the 12th? Wait, tomorrow what's happening? So We're tomorrow going to Song Kizaville. so Kizaville. Sabelo, do you wanna say something please about tomorrow? Song Kizaville tomorrow at Tusong Center. Performances, cultural talk, just to kumbuzana kuyithanda. Yes. And then 12 March, mula kwenzeka khona leya battle yalapha October. so it's almost like a commemoration of that day. Mhlaka 12 ubuyele emuva ukuthi why u7 lapha i7 that's the date they unveiled istatue saSolomkhize. Yeah. Solomkhize back in 2015. So i-idea yale event kuba bheka kahle kahle since simile le stage wawu even aware ukuthi kwenzakalani. Yes, it's Mhlaka 12 kuba the same thing bheka ukuthi do we even know this. And then we culminate ngomhlaka 21 March town hall. Yes. With our guests as well as our performances with theatre, which is basically a competition. Kube music, but inkondlo wena wena. But essentially nje i-idea ukuzithanda nokuzazi hayi nokuthi ibambe umsebenzi because bani wathi. Uyabo? Uma ubani utheni aphinde kuhlangana nokuthi uthini kuwe. 21st of March on the Human Rights Day sizobe sisefitret FM Mkhondo. No, it's a Okay, akwenzela ukuthi ongazi. That's why it's a stop. What is to say? It's a podcast. We're not on radio station. We're not controlled and by the CASA. I'll We're share not it controlled. Yes, we'll send it to you guys so that you can see. sasisharing So on the 21st of March, the main event, Yeah. what's very important is to us to unite and congregate May 21 of March, there by the Mkhondo Municipality Hall in the town of Mkhondo,
We'll be there. That's true. Sizobe sinomkunzi from Uzara. Ladies and gents, this has been the nicest episode, Western and cultural and African. This is your boy, Mr. S. with fuck you. Mtula Koko. We are not out. Please subscribe. I will. Yo. Yabona mhlaba ba- Ngixoshe imama esenza umsebenzi wami. Also, phone. Ladies and gents, this is the Wave Sessions podcast. Bebalokhu bangithathela umsebenzi wami. She's not here. I'm the main host. So yeah, yeah. Umkhulu Gogo Mathebula was here. Umakhosi Uzwane was here. Umfundisi uDlamini, the polygamist, was here. My co-pilot. Kadafi, the MC, Kadafi, boy, whatever it is, he was here, and we've been here. This has been a very interesting and interactive episode. We love you. Please like, subscribe, comment, and share content. We love you. I know we're still rolling on. Okay. We shall see you on the next one. Thank you.